Jackie. Jackie. Akamdala usanga into zawo zebenza ngojiki. Hayi hayi. Tshela udaka ukuthi usumdala into zamanje. Bamba fizika. Abantu bafuna manje isikhathi esiningi isikhathi sami la. Ungadala. Ya Filimon. Sinothile. Hawu, awuzi ukusibingelela kanti. Sabona muntu wenkosi. Sabona wena mfana. Yebo. Mehlo madala. Ha wena mehlo madala ukuthini? Kathi vele ufike njani khonapho? Layele ngubhoyi la. Ngize nomntana, umntana uyangihlupha kalala ebusuku. Umntaka wena. Umntana wakho. Ha wena Sinothile ungazongihlolela la wena. Umntaka bani umuntu ungaphi lo mntwana? Nangu. Ha wena, ungumntanami wena. Ungumntanami wena. Umntana wakho ubuza umntana njani ulokuthi ukhulume nami unini? Sinothile, uzomvusela amanxeba wena. After 20 years Sinothile, uzomvusela amanxeba. Wena wapendeka nosamamole. Ngithe ngivele ngisahlala sawami ngase ngisemzimbeni. Sinothile, ngathi mina ngisebenza lesilibe pikwe le batswaneni le. Wena waza wakuthiwa wena wasala usuhlala nosamamo. Thulani. Wezwa kuthiwa wena Sinothile sehlala nosamamo uzongitshela inyongo wena after 20 years. Thulani. Athula wena ukathi wena ungumntakabani wena. Yazi sengidiniwe ngalokhu mina. Ngithule nzima ngenxa yenu. Ngithi ubuhlungu mina ngenxa yenu. Ukuthi lenza njani lisakhula mina akudingi lokho. Kodwa kusala ukuthi mina ngizwa ubuhlungu. Uyabona usungikwatisela umntwana Mina manje. ngiphila nzima. Ngalamaphupho engitshela ngokuphupha nsuku zonke ngenxa yenu. Ngaleli xhegu lihlala libuya kimi nsuku zonke lingitshela ukuthi mina angeke ngathola ukuphumula unless and until ngibe mazi ubaba. Ixhegu lakhona linjani ntombazane? Angilazi mina lifitshane ikhanda limpunga lilendevu ezinkulu. Indevu ezinkulu kakhulu. Zinkulu kakhulu. Ngisipulepule. Uyabona? Ngisipulepule. Uyabona? Nalisimayila lilesikhewu la. Ngisipulepule. Uyabona? Webukali Uyabona isipulepule. ngiqinisile. Ngosipulepule. Manje mfana uyakakubambisa ilotho. Mina ngambona engena ngomnyango lo. Ngihle ngikwazi ukuthi ngazi ilotho ngikusasa ngiyavuka ngisiyadlala ngiyibambe ilotho. Wena awuthi sibone izandla lezo. Umtshengise, umtshengise. Asora. Umbheke kahle, umbheke kahle sibili uzubona ukuthi umntana wakho. Akume wena pepe wena. Wambona nje athi ndibheyabheya. Wathi uthandana uma wambona ubheyabheya. Wahamba kusamamona. Ulidle makabona sinothile wena. Asorait. Hayi inkinga nawo umnyama kakhulu ngathi uzathunqa. He? Hayi uyadelela shem. Uyadelela. Awuhambe uyinatha amanzi le wena. Mama ngomama. Ha hamba kumbe uye toilet le uyehlala. Angiphiswanga. Awena mina ugamula kuhambe uhambe. Hamba, Hambe hamba. ukhuluma nomama. Eh. Kanti kumntaka bani lo. Sinothile. Eh. After 20 years Uyabona umfihlela into enkulu kangaka. Uyayibona nje? Uyayibona into yakho? Manje kuthiwa mbani ibizo lakhe? Ubongani? Ubongani wena? Uyakwazi ukubonga yini oyibongayo wena? Ubongani lelo ngelakho nosamamo nguJeffati lo. Usumtshintsha manje. Vele ngiyamtshintsha. Hanti thengo wami? Ya umntana wakho. Ya nguJeffati. Manje ungabi samamo. Hayi le mali udala sehlukana. Angakutshela ngeke mali yakho. Nahlukana. Eh. Sawuna ndoda. Hayi ngihlalela ngedwa. Hayi manje umuhle kangaka. Into ehlekisa yini? Awusizi. Ngisebenzele emakhitchini mina ngibhekane nabantu abami kuyini esakufuna. Yebo. Eh. Ah, zinama ngiyabonga phela. So uthi ngenze njani na ungelalisa? Singavuselele ngi. Angiboni. Hayi siyavuselela. Angeke ngikwenze. muntu Angeke ngibuyele emanxiweni. Asibonga ukuthi umuhle. Hey, kanjani. hey. Bongani. Ma. Wena na uthi Asambe uyabhabha mntanami. yini? Uthi uyabhabha yini? Wena na ugijima la. Hlala phansi la. Ngivele ngingaphiswanga mina. Ah uyachama kuphela. Echameni. Manje uthe ubizela kumbani wena mfana? Ubongani? Isibongo ubonga bani? Moyo. Akunamoyo la. Ngiyakutshintsha konke lokwezo. Ah ah. Umuntu lo okhuliswe ngumoya. Wena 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 umuntu thatha umntana konihambe. Makunjani? Ngizolungisa izinto la. Thula. Umntwana uthwele nzima. Thula phela. Hayi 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 hayi. Lalela mfana. Akuzami ukukhula. Wena ibizo lakho nguJeffat. Ibizo ngalinikwa nguDlamdlam kwathiwa Philemon ungaba nomntwana ongumfana wokuqala nguJeffat. Kanti awula vele abanye abantwana. Hayi wena akungekele mina kathi Ngiyabuza ngiyabazi. ngithi awula abanye abantwana na? Hayi wena lo engimaziyo phela. Umaze nini? Njengoba ubuye uzontshela khona. Ibizo lakho nguJeffat Jeffy. Sibongo nguMadlela. Konke ama-passport lokhu eZimbabwe uhle udabule uhambe le Harare esishoneni uyethatha into ezintsha. Ima kancane. Jafet Ima, Madlela. Ima. Angeke zedabula ama-passport akhe wena ungakazi kumele wena uqale umlungisele izinto ukuze dabula amaphepha. Avele mina ngina problem. Mina ngina problem. Hayi phela ukuthi abantu bazokubona. Konke usanjalo ka yikho. Hayi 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 sinothile wena wena hamba kusemama. Mfana bambela. Konke okuncane. I-20 rand. Hayi wena sinothile nokumma wena. Umuntu ole 20 years. Hayi wena sinothile mina ungekile mina. Ah wena wena umntana emphele lo. Bamba phela Jeff. Ma inhliziyo yakho isitsho yamukela. Bamba bamba bamba. Yamukela nxa inhliziyo yakho isitsho. Ngiyakuzala mfana. Bamba Jeff. Mfana wami. Uligazi elikhulu kakhulu. Igazi elikhulu elihle elakoMadlela. Asisosibongo esincane mfana leso. Ngikugaxa namhlanje isibongo esikhulu esakodlamdlam uMadlela ohlokolo zosipune epuno into enjani oh one time. Uyisizukulwana samakhehla amakhulu uyezwa mfana? Ale 20 rand ngithi ngiyaxolisa Jeffat. Ngixolele mfana wami. Kwenziwa ngumama kunyoko. Bahamba befihlela abantu amadoda abantwana. Kurongo khonoko. Rongo sinothile lokho. Mntwana ngowami lo. So mina mangifika ekhaya wena mfana. Ngizabulala inkomo. Ngibiza umdala usikhobokobo kube umcimbi omkhulu sikwamukele ekhaya. Ulazi inkomo. Inkomo antu wachiya udlamdlam kathi mina ngihlala ngenankomo kanjani. Ngibuza ezona ezikayihlo. Irabishi lo siluzeni ngiyohlala ethengisa inkomo zikababa. Ngizamgamula ngiyakutshela so. Ufike umtshele uantu wakho usiluzeni ukuthi ayekele inkomo zikababa. Wena Uma selanga. Kuye kuyamdinga ke. Antu uyakwazi kumadlelo wahlele ngakho. Wena uhlala nga? Ekhaya. Kosikhobokobo? Hayi, sinothile. Abanye abafana bayagijima lama contract yena ubhizi uhlalela maka. Uyalusa inkomo zabantu? Ah, yikushududa koza mfana wami. Koza siyabonga amadlelo, yezwa. Siyabonga Dlamdlam. Anti ngathi nike ihloko ngihamba la le. Hayi, ihloko liza kwenzela. Ngagcabula inkukhu. Siyabonga mfana, yezwa. Siyabonga, siyabonga. Siyakwamukela koMadlela kodlamdlam kohlokolo senu. Nawu mntanami wena, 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 wena. Jeffat. Yes, kwakugcina mfana osibonebona. Hayi siyabonga. Hayi wena, wena. Hayi siyabonga Madlela. Siyabonga. Yeah. Sinothi hayi usebenzile nkazana ukuletha umntana. Hayi kuhle. Hayi phela. Sengikhulekela nje ukuthi umntana izinto zakhe zilunge. Yeah. Into nje Hayi. engiyifunayo. Nawe phela sinothi ungabodlalela kanjani? Awuhlala usondela. Ungemva kwendaba. Sesikhulile manje. Isikhathi sokudlala sasesikoleni sesiphelile. Yebo. Ya, akusekho. Hayi siyabonga.